isiqongo samashumi amathathu sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesethembiso season 3. Oh, nelabasembo. Khize gabazela kaMavovo. Omthiyano osokhulu bathi funela neno ngoba inkomo idukele kweza kuba. Ubonakala njengesithunzana lo memeze esangweni kwazise akukakasi kelekeqe. Kuthe umumkhize phuma nomkhonto wakhe ukuzobheka lo muntu omemezayo aqaphela ubhudubhudu beyinkomo zigwazana esibayeni. Amekhimilili umeqaphela ukuthi lesi sithunzi aphuma esibona asekho. Kuphume kuphula undlela okungabafana osekucaca manje ukuthi ngesikhathi ememeza lo bememeza khona bekuvalela inkomo esibayeni. Adideke umkhize. Agudle dlula khona lapha esangweni lenkomo ephikelele ohlangothini la kukhona ilawo lentombi. Phela kusalelwe kwazise balale emva kwesidi isikhathi lesi lapha embo kulungiselela usuku lwanamhlanje lomkhehlo. Emnyango ngenhloso yokuba ngqongqozela ngoba iyamdida leyo ukuthi ubani lo zokhomwa kulamantombazana la ekhaya. Umzimba uyavevezela akasaqondi noma amakhaza noma uvalo lwehlazo uma lokho akucabangayo kungake kube yikho. Qhamukile. Zolile. Vulani. Engqongqoza. Ngemva kwemizuzwana nje emibili sivuleke isicaba. Zolile. Nisaphelele. Elula intamo efuna ukubona ngaphakathi elaweni. Ubuqhamukile. Unomandla yena. Lezi inkomo ezigcwala isibaya. Aqaphela ukuthi seyimningi kakhulu lembu. Niphelele. Ngokugcina kwami besiphelele baba. Uzolile ezicika icamehlo. Angena umkhize okhela uthi likaMentshisa uphethe emaqede abone ingubo zodwa la bekulele khona uqhamukile. Uphi lo? Ekhahlele ingubo abelele kuzo uqhamukile kodwa seyisele zodwa. Hey baba, ngabe ngiqamba mama. Kuthini ulale njengomuntu esizovuka sonke silungiselela umcimbi wokukhehla. Lokuthi uphike anginasiqiniseko. Uzolile. Amathulu umkhize kubonakala nje ukuthi udidekile. Namanje uzolile usamile naye ngasemnyango ngelokumangala ukuthi kanti kwenzekeni. Zolile. Kwenzakalani ngani bantu bami? Umkhize ngezwe ledlezelayo. Athule nje uzolile abheke phansi. Zolo lokho bekuwe. Sewukhehla ukhehlela kwabiyela. Umcimbi wonakala ngemzuzu yokugcina. Namhlanje sisohlelweni lokuthi uqhamukile endele emgazini. Sekukhona abazothi masifunele nganene inkomo yethu idukele emhlambeni yabo. Yini ngempela lenyova sideme yenzeka phakathi kwalomuzi kababa mkhulu? Siyaxolisa baba. Uzolile ngamahlonyana. Nami ke le baba ingehla ngaphezulu. Bengingazange nje ngiyilindele. Kanti yena lo mbona kaqhamukile ubekuphi sonke lesikhathi njengoba eseqhamuka liyoshona nje? Baba ngabe ngophuza uhobu kaBhejane nje uma ngingathi udadewethu kukhona mina la ake wangitshela khona ngomlamo wethu uMthiyana. Yebo khona uke washo ukuthi ubuyile nokuthi sebeke baxoxa. Kodwa akekho bazi phakathi kwethu ukuthi kukhona uhlelo lokuthi bamthwale. Kusenjalo umkhize nozolile bathuzwe umsindo obufolokohlo kodhango lwesibaya seyinkomo kanti sekuyizinkunzi leya lapha ekhaya kanye nenye kulezi ezifikile. Aphume ngesidumo ehebeza ngesikhathi zihududulana ziza ngakuleli lawa abakulona. Emva kwesikhashana zikhululana inkunzi yize noma seyishiye namanxeba. Khize gabazela kaMavovo. Untweni uyisemncane kaZolile ezongena ngesango ngakesokudla uphethe isigqoko athe umengena wasikhumula wabe sesimfonyoza. Ukuthula phakathi kwalomuzi wokupela esondela kumfowabo. Mfowethu ngiphuthuma. Ubani labo basifuse ekseni ngovivi nje singazange sizwe nomlayezo ukuthi bangase bafike. Yibo labo balezi inkomo egcwala isibaya.
Baxoxile kuMkhize noNtweni beme khona lapha egcekeni okuphethe ngokuthi bavumelana ukuthi kuyoba yicala uma bengagcina lezi inkomo ngoba zisegameni lomuntu obevele selotsho. Empeleni nje ukukwephula ulimi umnewethu. uMkhize la kuzofanele senze ngokosiko lethu thina bantu. Sedlulisele lezi inkomo ezifikayo emgazini ngoba phela iqiniso lithi zikhishwa ngezini. Hayi cha khona uqinisile mnewethu. Mhlawumbe kuzofanele sikuphuthumiseke lokho ukuthola uqhamukile. Asihole kulokhu ngoba phela vele laba bantu bakoMthiyane thina siyabazi lapha ekhaya. Kodwa ubiyela simiyalelwe uye futhi uqhamukile. Sase sicabanga ukuthi mhlawumbe ke phela izinto ayibangisalunga kwaba besamukwaka. Mfowethu. Mina lento isiqala ukuba ningi ekhanda lami. Ake sisondele khona lapha esibayeni sibala ukuthi zingakwazi inkomo lezi abayilethile. Besondele odangweni lesibaya besizana ngokubala. Hayi cha ukomba ukuyimisela yena ngoba nakho ishaye zonke. uNtweni bame babuka nemehlweni. Wemfowethu esondela uNtweni ekhulumela phansi. Impica abadala phela le. Sizothini kulabo mama bamatasa behlela inhloko kaqhamukile enkolo manje? Sibazisa kanjani ukuthi abasale sebeyeka nethimba elivela kubo aliqhinqa ngoba nakho phela uMthiyane usephazamisela ngudlela. Hayi khona kulukhuni ngonese. Kodwa iqiniso lithi nabo isiko bayalazi. Uma sekunje okwethu kwedlulisela kumkhwenyana esimkweleta khona bese semukela ukuthi undodakazi ufuna ukuphethela esokeni lakhe lokuqala. Yizeke ngazi ukuthi ziningi indleko umkhwenyana asengene kuzona ngenxa yalomkhehlo. Ngiqinisekile lo mfana uvele wabona kahle ukuthi kungelungi kodwa usuyakhithelwa ngenyongo yomuzi eyaziyo ukuthi ngeke iphethele kuona. Zaze sasiphitanisa izingane emakhanda wemadoda sivele simpo. Okwakuba nje ukuba sesingaze silokhu kwesima ichitshana ke manje lapha phakathi komuzi kababa sibe singwevu sinje. Mfowethu. Ake senyukele ngenhla sazise bonke abafanele ngokuphazamiseka kwalezi inhlelo.